Aze ngaxakeka nje bakithi nginemali yami. Ngisave imali eningi ngaphela kulonyaka ukuthi ngaphelela kojwayelani nasemabhushe engingawazi ke ngifonela usisi. Hallo wesisi. Imini uThenjiwe. Bengifuna ukwazi ukuthi kambe uthe sihlukanisa nini istokfela senyama? Alright. Next week. Alright. Lalela ke sisi mina ungabe usangenzela ke indaba yenyama. Ngizocela nje ningibuyisele ucash wami lobengidlala ngawo unyaka wonke. Hayi cha sisi angisaxhumi ngempela ke lapho mina ngizocela nje ningibuyisele imali yami angeke ngisayidinga inyama. Cha sisi kade ngiye kudokotela uthi udokotela ngine-gout. Akusafanele ukuthi ngidle inyama. So sengizocela nje ningibuyisele wonke ucash wami lobengidlala ngawo. Angisaxhumi ngempela ke sisi ukuthi nizothenga inkomo nihlukanise mina bengingadlali ngenkomo bengidlala ngemali ngizocela kubuya imali yami. Sisi uyabona ke sisi khona ozokhahleleka ngempela ke kulonyaka before kuze kuhlukaniswe le stokfela ngoba mina ngizuthatha nyama. Ngifuna nje imali yami njengoba bengidlala ngemali ngicela kubuya imali yami. Akukho futhi okunye engisazokukhuluma. Mina ke sengiyobona nje ngontinti efonini sengingena imali yami. Angidlalanga nganyama ngicela imali yami. Hambe. Singadlala abantu tata. Mase sisodliswa inyama noma singasayifuni. Ngizoyenza mina inyama engaka. Uhafu wenkomo ngizowenza njengoba nginane fridge elincane kangaka nje. Ngazodlalwa ngami mina. Lokuthu inyama iningi izongilasta kuze kufike uJune. Uyofika uJune ibolile phela leyo nyama. Hayi, ngazodlalwa ngami ingabe into engifuna ukuzenza mina njengoba kuuChristmas nje. Ngizoba uDecember boss ngemali abanye abantu bethenga amafoni benza ama hairstyle behamba izinkwari. Ngazodlalwa ngami mina ilethela le mali nezingane mina kufanele esikoleni mekuvula uJanuary. Inyama nje ayizungisiza ngalutho. Lo ngithengana nenyama oqala kusazoba ne-load shedding nje ibole lento. Kufanele ukuthi ubolisa imali yakho phela ukuthengana nenyama eSouth Africa. Balethe imali yami nje ngingaze ngikhahlela umuntu.